Webafa sike hlebe kancane. Ukulibona lebhinca lakamakhelwane thi linengane eziningi kanjani? Liyafenda phela. Hey, lapho uma wazi uyedwa akakaza amshithele. Ayikho indoda nje engadala ukubano ukuthi lokhu yazalwa nje ihlaba isibumbe sisodwa ngeke nje hlobo. Hayi ke loya mfowethu uphila ngaso ke sodwa. Hayi bo webafu uyibonile kodwa lento lapha eNewcastle umfazi kamfowethu ehamba ngobrana nethight phambi kwethu hleli lapha edining room. Iyakhumula imbejeje balakaxa amabelizi asifoni ithi balakaxa. Hey bo lapho mkhuluni. Nesisa siwu4. Hayi bo webafu nakho ngicishe ngikhohle uphelile ugesi. Uthi umana awuede lana ngihambe ngiyothenga ikhadi lagesi. Wena eda nini? Hawu bafa ngithi uyazi nje ukuthi mina nginatwa. Yazo le isiphupho wena. Uyabona ke bafa uma uzongibiza ngesiphukuphuku ngcono sivala. Ana sivala sike savula yini? Bafo edimali. Yazi angikwazi ngisho ugesi ungekho. Ugesi uhlangana kanjani namanzi ngempela? Hayi bo phela ngeke ngigeze ngamanzi abandayo uthi ngiyoyikhipha ke le mali lapha kolethu wakho. Mana wangizwa ngivuma? Hawu bafu wena nje ibreadwinner la ekhaya. Yangiyo mbombo wenja.